Siphinde sikubingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sika-H esikoleni ekuthiwa Inselelo Primary School. Lapho-ke i-MK Party ibiyenzele khona ukhisimusi wogogo. Wena nje okwakho ukuthi uhlale kuleli khasi ubuke lamavidiyo alandelayo. It's a wonderful day. Oh, yes, it's a wonderful day. Marvelous, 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 marvelous. Hallelujah! Amen. Wahamba nathi, hey, wahamba nathi. Oh, wahamba nathi, siyabonga. Wahamba nathi, oh, wahamba nathi, oh, wahamba nathi, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga Thawela Zulu, siyabonga lutho, ayithembise ihlale nabangcwele uthathi ngelutho. Hhayi-ke, njengoba-ke uzibonela ezithombeni zakho kule video, omkhulu nogogo beziphuzela ijusi, bezidlela amakhekhe. Kwazise phela ukuthi ukhisimusi wabo lapha eWard 111. Nampo osisi abahle kakhulu benikeza omkhulu nogogo amakhekhe. Wena-ke okwakho nje ukuhlala ubuke le video ize ifike ekugcineni. Namhlanje mhlawumbe gogo uma ungasuchaze nje ungathini ngokwenziwe iMK la eWard 111. Ave kumnandi esenzele MK, siyabonga kakhulu, sidlile sisuthi, ave kumnandi sadansa. Hayi into esinenzele yona, sicela niphinde nisenzele nathi sithola amavosha phela esingatholanga, asazi kanjani wona nathi sizali kwanje sigugile. Okay, gogo kodwa mhlawumbe ni ufisa ukuthi
kumuntu kade engekho nje ungathini kumuntu ongekho umxoxele ngosuku lanamhlanje? Hey, ngiseke baxoxela nje ukuthi hey sasajabule sasasutha. Kwaze kwamnandi. MK kanti nje hayi siyabonga kakhulu siyabonga nganzami. Hayi siyabonga gogo. Ake ngizwe wena gogo ungathini nje ngosuku lanamhlanje mhlawumbe ufisa kwenzekeni ukusuka namhlanje? Chaze nje usuku lanamhlanje. Usuku lanamhlanje lungijabulise kakhulu ngoba bengaphilanga kodwa ngathi ake ngiphume ngizobona ubuhle njengoba ngimenyiwe ngogogo sengimdala. Jabule kakhulu into eyenziwe MK. Jabule ngaze ngakhumbula ubaba wami Jacob Zuma. Ngiyabona ukuthi impela ngathi khamba khona emalungelweni akhe izinto zizoqonda futhi. Jabule kakhulu ngidlile ngisothi ufike ngixoxe nabantwana ekhaya. Siyabonga mama. Khona umama ngala. Khona ufisa ukubotshwa nje wena ma. Kuthi usuku lanamhlanje likuphathe kanjani? Ngiyabonga kakhulu bantabami. Enikwenze namhlanje hey ngoZuma. Angazi ukuthi ngenza njani. Kube kuhle sisuthi manje sesiyagoduka siphikelele emakhaya. Noma kona sike sathi ukulimala kwenye indawo. Kodwa ke ayisafika inhliziyo zethu zagezeka. Siyabonga kakhulu ngathi uZuma anganenyawo aphamisa amasokisi. Aqhubeke nento ayenzayo. Siyabonga kakhulu. Ake ngizwe umama la ngemuva. Ngingabashiyi. Mama ngiqale kuwena la. Mama ube njani namhlanje? Ngijabule kakhulu. Ngiwumama vele oyikhonzele iMK. Ngobaba uZuma lona wangena ngaze silambe. Siyacela ukuthi singaphinde silambe. Ikakhulu thina esikhulisa ingane ezashonelwa ngabazali babo. Sizothi nje siyacela MK isilekelele nangokudla. Siyabonga mama, siyabonga kuzoba njalo. Ngizwe la komama ngemuva nginganishiyi. Mama yebo baba. Uthini nje ngosuku lanamhlanje? Hayi ngithi sijabule kakhulu namhlanje sibusile, sisuthi, sijabulile siyafisa ukuthi umkhonto esizwe usilwele nathi siwathola amavosha njengoba nje sihleze singawatholi siwezwa ngendaba siwazi. Sifisa ukuthi usilwele nathi siwathole njengoba siusupporta nje. Sifisa ukuthi usenzele konke sikufisayo. Siyabonga mama mhlambe ungathini nje into ongayixoxela umuntu adengekho ungathini umuntu adengekho namhlanje? Ngingamtshela ngithi uphuthelwa akabonanga ubuhle besikubona thina ukuthi uphuthelwa ngokuthi angafiki la ngelinye ilanga naye aza asukume eze naye la azoyibona lento esikhuluma ngayo. Ngathi sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu mama. Yebo.